Asibingelele ezweni. Yazi kunento angazi noma yinto enhle noma yinto ekanjani, kodwa nje kunento enhle embi enziwa ama-team noma abantu abamele abadlali. Iyahlukunyezwa bafowethu iqembu le-Kaizer Chiefs la e-South Africa. Why-ke bengalivumeli ukuthi lona lisayine noma 20 noma 10 abadlali bangaphandle? Ngoba phela lona ama-team la kwi-P_S_L amaningi abafuni ukuthi i-Chiefs uma ngabe ifuna umdlali imthole lowo mdlali. Bancamela umdlali ukumbolekisa aye ngaphandle egcine engabuyanga for free. I-Chiefs iyaya emathimini mangabe ukhona umdlali emfunayo, kodwa kunyuswa imali ibekelwe phezulu. Mangabe bengeke bemsebenzise bancamela ukuthi bembolekise bemise kwamanye ama-team.